Shindororo amanzi ne? Okay. Yazi futhi mangaphuza amanzi ngingakunika u350 ke mhlawumbe okuncane because ngiyakubona phela ukuthi ikushubele ipepepe. You give up? Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and this is Big Lit TV. We back at it mntanami. Ngiphethe my sister lana uthi mina King Ginger, listen. Into ebabayo mina angiyisabi. So she's going to introduce herself. Asitshele ukuthi igama lakho bani, asitshele futhi ukuthi yena indaba engayisabi into ebabayo. Your name is? Xoliswa. Yini upelepele wayo ungawusabi Xoli? Intesekazeni. Tengaphakathi ku. Tengaphakathi. Ngicela ukuthi ufile free ne? Ngicela ukuthi ukhuleke, ngizocela ukuthi abangani bakho bangasishuthi. Okwamanje. Yeah. Ngicela ukuthi ufile free. So you are taking this 200 trends ne? So ama rules are simple mfethu. 10 minutes uzoqedela ama wings awu 10 and then mawuthi uyawaqeda ama wings awu 10 I will definitely give you 200 trends on the spots. We winele ukwazi ukuthi wenze yonke into oyifunayo. Uzowenza le 200 mawuthi uyawina. Uzowenza 200 mawuthi uyawina Xoliswa. Ngothenga ama-tank wings. Upuma kuma wings uzongena kuma-tank wings. It's about that time guys. Make sure that you subscribe on this #1 channel at Big Lit TV. Uxoliswa uthi yena uzothenga ama-tank wings aphinda enjoy more hot wings. Uthi into ebabayo akayisabi. Urate ngithi? All right now isikhathi sami sokuthi ngikufakele ida bomb. Da bigida bomb. Uthawusa pelepele. Na ida bomb ithi ayikusabi. Sizofaka nje kahle so that i-wing lakho lizoba nopelepele all around. Angithi? Yeah. Indaba ubalo lokho ethi lapho ngemuva. Ubalo. Ngicela ungisize siwaphendule. Help me to send them. Uqhaqhazeliswa yini? Khuluma nami ngifuna ube free. Uqhaqhazeliswa ukuthi uzoyiwina fast le mali noma uqhaqhazeliswa ukuthi awazi ukuthi nje imali yakhe yahamba. Imali yami yahamba. To clip mfethu. Wena mfethu ngathi wena ngathi uyayithatha le mali. Uqale nini ukudla upelepele? Last year? Yeah. How? Koita uthi last year. Inuka kabi ne? Okay. All right. Timer. Ready? It's about that time, so shall I count down manje? 65, 4, 3, 2, 1. Timer starts. Cela ungiboleke imfowethu girl. Ibe seduze. Take your time. Uyizwe njani? Hothinyana ne? Babanyana. Yazamanyana. Ayibabi ne? Ngabeka nje ongipho kokubeka ngicela ungidonsela iplate lamathambo. Push isikhathi sihamba kahle, take your time, do your thing. Ayibabi ne? Dango amathambo ngicela ungifakela wena ngapha. Dango. Yeah, let's go. Iyadleka ne? Angikuboni kahle, ngifuna ukukubona isiqongo ngathi ngizolungisela sona la. Because I want to see you. Iyadleka ne? Ayidleki. Yenza njani? Ufuna amanzi? Okay. Kunamanzi. Somsondezela amanzi. Makuthi uyawadinga. Uyaqhaqhazela manje. Kwenza njani nje usuqhaqhazela kugwinyekini? Khuluma nami. Swalo. Yindaba. Khona abalekho bethi nizoza nani? How do you feel? Batshela ukuthi bangayizama lento ayibala. Okay. Uthi ngithi wo ufuna situle sithi wo unganyakazi imawo Big Zulu imawo kuyadleka uyawudla lo muntu upelepele wayengitshela ukuthi uyayazi idabhoma tawudzabula mdzidzi idabhoma takunyiwa tawudzabuka utiva unjani? Kanti musudlu awuzibi yazibana. Musukwahlipiza because kumele udle kahle.
yenza njani ukhulume na ungcono okay wena ipelepele uyawazi let a bomb lena ayibabi ne ufuna ni into yokusula ayibabi okay ithamba limunce nje mawuthanda ungacobhoza na kwita bomb uqale nini ukujwayela into ebabayo nje iyadleka ne kuyashisa manje yenza njani eswini ukuthi bosha eish Base. Kuyashisa. Ngakuphephetha mina. Baba mfethu. Yenza njani? Akhona nginama ice after la. Akhona ama ice. Wena kanti indaba ufuna ukuthenga amanye amatank wings ngabe uyithengela noma i6 yamanzi abandala. Yo. Amanzi. Okay. Ujeke nubeke eduze bafethu oxwala amanzi nje khona mase ngudonsela into enamanzi nje nibeke la eduze umuntu ayibe musu kwaqhutha la malokhuza lamanzi ngoba uzowadla Uzowadla. okay Ngibekele nama ice masengiqedile. nama ice ne okay abande kuyadleka ne imnandi usangayenza le challenge even for another day yabo wena mawuwine namhlanje la you gonna beat that bomb kuyadleka ne kuyaphusheka mntakama uzizwe njani awutshela abantu ukuthi ibaba kanjani mhlawumbe ibabele ezantsi ibabela phezulu Yo. Ngidinga bethu. yababa ne kuthi hayiza ungayibamba man kuthi thandi ayitheleka ngitapho Ngayibithelekile. Hayibo. belingaphansi zama mfethu lezi ikhumbo ifathazayo iqhathazela abantu akunayiintuthwane la endlini khalelani ukhalela pepepe ukhalela ipepepe uzizwe njani sibaba kakhulu manje ne usuku le stage lesokuthi uyaqhaqhazela noma uyibambile usuzizwa ngathi uyayisaba so kwenza njani manje ungayibambi ihlo ngikusiza ngathi bring me more ungasho uma ufuna sicule khona kuzoba ngcono ngingakuculela ya baba Uyabeka la. afuna ukuphuza amanzi kancane uma ungaphuza amanzi ngizokupha ilokhuzana ngizokupha u300 phuza amanzi ngikunika u3 clipper hayi cha ulumela ngo uyihlafune leyo mpahla Kanti ngenzani? Hawu. and now ulumungu oh sorry bengisho la wena usaphele ukhule ngawo akuntana siyele indala lento uba nokufundisa ukuthi ama wings kukhishwa amathambo kanje qale isigebe kwela Awuna. ya ngithi ukuthi ubava utapom la ya bathini bona bathini bona wathini wena
Zamakela. Amafinyila. Ne, ufuna ithishu? Yeah. Okay, ngizokutholela ithishu. I knew. Dango, phethe yonke into on the baby. Ugalela. Ungazama mhlawumbe ukuthi ufinye. Ufile free, uma ufuna ukusuza usuza. Because ngiyayazi mina impela yasuzisana maybe girl. Hawu. Yenza njani? Uthi yenzani? Uthi memeza manje. Ubuka ba lapha? Buka lapha basazolandela. Ay lamathamba ase idla zama keke zama. Try. Good. Hayi uza kahle. Uza kahle. 5. Uza kahle. Nesikhathi sisakuvumela. Shindororo shi. Amanzi ne? Okay. Yazi mfethu mangaphuza amanzi ngingakunika u350 ke mhlawumbe okuncane because ngiyakubona phela ukuthi ikushubele ipepepe. Give up. You give up? Selethu. Phuza amanzi. Wozophuza amanzi. Wozophuza lamanzi la. Mlethele namanzi la. Woza ngapha. Woza ngapha. Ufuna ukwakhipha lawo asemlomeni? Kuyihle fast. Ufuna ukwakhipha ne? Animthole yangala bathroom. So flash. My sister. Bathroom open. Wait, ubuye. Bathroom flash 200. Yeah, you're right. Feel free. Okay. Bafethu. Our first contestant uhluleke sekushota nje only 2 sithini isikhathi lapha? Zohluleka so 2 minutes. Bese kusele 2 minutes. So uyeke ngo8 minutes nika amanzi aphuze. Dango. Waza sokhuluma ke. Waza sokhuluma uhlale la uphuza amanzi ube right. Waza sokhuluma. Waza. Sit down with me. Kwenza njani? Ngisho 50 rand. Ubheka amehlo ungayibambi amehlweni ne? Ube careful please. So what happened? Talk to me please. Sula. Awum. How ma? Sula. Yeah. Yazi kathi uthi ngesandla kungene nje amanzi la angisimulisa, which means it's powerful. So ima kwenzakaleni ngoba ubuza kahle? Ngizahlephi. Yeah, ngoba usuqeda and ubusana 2 minutes. Wonke nginabami. Awakho. Kwenzakaleni? Mngani wami. My friend, kwenzakaleni? Talk to me. Ubusuyizwa ne? Ushaya enhlizweni. Uthi qiqi ubuthukile ungasabi ngizokunika umuso uhamba because amalozi angiwanike imali. So when we lose ekhalile at least ukhalile wathi why don't you give me 50 rand because lo 50 rand useceleni ngizokunika mhlawumbe umuso uhamba but okwamanje you are a loser. Hawu. Yeah, uzamile. Ngiyazi ukuthi ngiyiloza uthi ungangitsheli. Hayi kodwa uzamile mfethu. Uzamile uze kahle ngayo. Unfortunately angeke uthole lutho okwamanje. Ngaphandle kwalo 50 rand wami ngizokupha wona eceleni. But ufuna ukuthini kumuntu osekhaya oyibukayo le show ukuthi angeza inazozama? Woza nawe uzoyizwela. Ayizwele ne? And please tell them to subscribe on Big Lit TV. Cela subscribe ku Big Lit TV. Ningi follow ku IG. Bachele handle yakho. Handle yami I am Xoli. I am Xoli Bafethu on Instagram and it is at KingGinger_SA on Instagram, Facebook King Ginger SA, and we're also on TikTok at Big Lit TV. Phinde futhi ubheke uKing Ginger new. Yeah, ichayilo kuzana yami leyo. Nenze sure bafethu ukuthi niya subscribe kwi Big Lit TV bafethu so that we can do more and more of these episodes. Umamazi uyakhala lana uthi pepepe. Ukhalela. Off you go, Mamazi. Feel free. Bafethu, I'll be seeing you on the next one. It's going crazy. It's going bananas. Salute. Ayisayikho. Yeah.
Yeah. It's easy, finally get it, starting, finally get a message while I'm playing. I told these people 2020 for the taking. Yeah, I see him contemplating, trying to break me while they hating. How you hate a nigga born into the trap and make it different. And naughty lady trying to strap me when they see me in the bandy. I'ma switch you with the Rari. I just pull up in the guy. And I'm gon' talk about the poppy. Spend my money on my hustle. All my hitters, they be dripping all the bullets on your whistle. And yeah, I get it, shit be willing, not an enemy. A tipping couple murders on the streets. So where I'm from, it ain't no difference. Eric Zulu for the kids, I swear I try to make it.